Welcome back. Sesihleleka sikona KZN News Talk. Naye ubaba uCaptain Hlabisa khona phakathi kwethu suka lapha emaphoyiseni mtuba la azenze ngakhona. Okubuka kathi ke kunengcomo ezinhle evelayo ngoba ngathi bayasebenza, which is into enhle. Amaphoyisa ahlale egxekwa left and right. Uma sebenzile kahle asibabonge phela. Hawu ngoba kuningi abantu bekhuluma lokho nalo kodwa ke kubuka ngathi umsebenzi muhle kakhulu ingakho sinabe studio nokuthi ke singalusana kanjani ubugebengu especially lezi ndawo zangapha. La ounye captain esizama ukubheka indaba yedakamizwa ingena indaba yedakamizwa na mapharavembanisile ngapha iwunga nilusana kanjani nalokho noma ikuphi nomphakathi angaqaphela kukho ukuze singayitholi sokhona abantu ababoshwayo nabagejengwayo ngesimanga sama drugs. Wakhuluma into enkulu kakhulu esibulale izwe lakithi. Kodwa ke nathi kulesi station esikuso la mtubatuba esiphansi komkhanya kude. Cha sothi kuyasebenzeka ngoba amaphoyisa ayaphuma enza wona ama stop and search sibuye siceleke nalabo phela khona abantu kuthiwa ama inform singasho ukuthi impimbi akuzona impimbi ngoba bama inform abantu abangabuthanda ubugebengu futhi ba umphakathi okhathazekile ngabantwana babo ukuthi hawu ingane zethu seyiwela kuyidakamizo kodwa ikakhulukazi futhi akwengikhuluma indaba yotshwala utshwala nakuba khona drinking in public yize noma utshwala buyinto evumelekile nokudayisa nje kodwa ekugcineni buyi-drug wabona buyi-drug nje ngoba umuntu mayesephuzile ngangena emotini abulala abantu mayesephuzile bayagwazana amacala esinawo nje okugwazana maningi kakhulu uthola ukuthi lo ukwaziwe ebebedakiwe besuka etshwaleni lo omunye futhi naye ukwaziwe besuka etshwaleni khona nofele nje lapha edamini side abangane very close friend kodwa ugcina omunye eseshonile basuka ndawonye bahlala ndawonye gcina mawusumbuza bebedakiwe bexhamene futhi ke lokho ukudakwa ke indaba yama drugs imbe ngoba khona lamacala enzeka phakathi endlini ama domestic violence uthola ukuthi ubaba nomama bayaphuza kwenye incident nje kuba nekhehla lilako 74 umngalo ke ikhehla lithi hey kuphi ukudla lifuna ukudla umngalo unkosikazi uyendlini usefika uthatha isitsha esinamazwi lithi qhu ngalo emva kwalokho usethatha inakuza siphuma phandle uselidwiza ngamatshe nya angithi yabo amacala asnacks enzeka ngaphakathi endlini kodwa futhi mawusuwabheka amacala afakani utshwala phakathi yilokho kahle engifisa ukuveza amacala afaka utshwala phakathi umndeni uhlangene useyezakela usezovula icala lamacala la mase bewavulile involve wona ama drugs uthola ukuthi ngakusasa lo muntu kade even iphumile yagejima awunamba abantu sebelimazene lapha na awubafika impela useyopha senimthatha nimphuthumisa lapha kwamsana eclinic nani kuyasheshwa kuyalungiswa kuvulwa amacala ngakusasa ungamangala usezothi manje cha manje isimo bese kusona besidakiwe futhi mina sengixolile hayi ngicela ukuzolesula khona abalesula lingakayi ngisho enkantolo khona abalesula ke sebelesula enkantolo ke kuthiwa ama ADR bakubiza kanjalo kulapha ngolimi lwasenkantolo labantu sebakha khona ivumelwano ukuthi hayi mina ngisaqhubeki necala okuyizinto ke ezibhlungu ngoba thina kubalwa lokho kwama statistic ukuthi abantu emtuba abashayana kangaka kanti onke lamacala uthola ukuthi awithdrawile futhi kusela amacala ambalwa amacala ebe serious so ngathi abantu bengaxoxisana bona ngokwabo sekukhuthaza bexoxisana impela nomuntu abone ukuthi cha ngalezizathu nalezizathu icala ngiyolivula ngifuna lo muntu agwetshwe abone ukuthi ukulimaza umuntu kuyingozi kodwa nje baningi abantu abalimalile endaweni yakithi ngenxa
obona ukuthi kuyidakamizwa. Okay. Okunye futhi ukubheka ilento ehlupha ke izwe lonke ukuthi nibhekana kanjani nayo ngoba isikhathazele kakhulu lempi yegodi captain ukuthi nje kakhulukazi ngo December nakhona mhlawumbe ngoJune ama Easter kanjalo sibheke ama Easter nje sisabeka njengoba sakhuluma awukuyazi ukuthi ayehla amadoda asuke eGoli ngesikhathi kwehlwa ngamatekisi la kanje kuyaphuzwa kuyaplanwa kuyafikwa ngalana sokuyakhala ngoba kade kunomdlalo ngoDecember noma nini khona labangabonanga solinye mhlawumbe kubanga intombi mhlawumbe kubanga lokho ya lempi yegodi ngoba abantu abaningi balimele lapho abanye baswele ama family members ayo ngalempi yegodi ukuthi yipi indlela yokuinqanda nokuyibamba lento ingabisaqhubeka ngoba ilimaza imphakathi ekithi eminingi ngingathi nje kubabukeli siyazithokoza ikakhulukazi kulezi inhlelo zenu enizenzayo ngoba kubantu nomfundisi noma abantu beyiletha bona esontweni kodwa kubantu mhlawumbe abawu10 makukhona noma u4 oyosinda uyayithi awungishumayelile nalokho nje zodlulisa umyalezo ofana ukuthi ngoba abantu bakithi futhi angithi seku-aplayelwa nebhamu abantu uku-aplayela kwabo ibhamu ukuthi bathola ibhamu eyisemthethweni bona sebeyisebenzisa kwezinye iy'nhloso abasayisebenzisi ey'nhlosweni zokuyivikela abanye sebeyisebenzisa ey'nhlosweni zokuyopheya ama-revenge sikhuthaza nje ukuthi umuntu isibhamu akube esesafe ukuthi ubhekela ngempela ubungozi bakhe nomndeni wakhe noma ehlaselwa izigebengu kodwa nje siyabakhuza ngayo yonke indlela abantu akubefunda ukubonisana njengoba sixoxa nje masingaboni ngasolinye phela sizama ukukhuluma hawu mfowethu kukonakelephi hayi konakelelana la kwethu hayi phephisa wethu phephisa sedlule hayi sibange nentombi manje hayi sizisidubulana sibange nentombi seziningi ziningi zinhle zonke futhi yebo sibulalane songathi sibulalane nje wonke yize phela wonke umuntu usuke efuna kwakho umuzi wakhe nomunye futhi kodwa uzowakho uzoyithola uzomthola umaqondana wakho nawe wakho umuzi naye nokulungela abese ngaseyitolo KZN News Talks ne Captain Hlabisa okhona phakathi kusuka esishini saseMtuba KZN News Talk.